senjani ubale wayishaya Vele. wena Ngashaya imbuzi. ngathi mina ngengwazi ukuze ngakhipha imbuzi into edliwayo le kazwana kodwa ngesikhathi usengolweni uzufunda ukugibela ihhashi wafunda ngani lalela ngichazela zwane wafunda ngani ukugibela yebo ihhashi lalela ngichazela lalela ngichazela imbuzi lalela yakhe losiphe imbuzi yokuqala wayishaya yathi imbuzi yokuqala esibili wayishaya imbuzi eyesibili lalela yilento ingulube ya esithathu wayidabula eyesithathu yini ufish wenhlanzi nofishi Wawuhlaba? hayi lo fish ushaya konke hayi lo fish uthethinile hayi Yilo losethinini lomkhulu ngale ngoba imbuzi ingulube ufish ngale izintathu ya funa uzidle lezi phakwe wakudla konke ngeke funa udle lokhu udle imbuzi phinde udle ufish ha phinde udle ingulube What up, man? uyangenzelani lapho ngenzela ukuthi imbuzi vana imbuzi Come over here, man. vana imbuzi ya Cool as a calling you, man. into imbuzi ya amahlamvu yonke zwane ema lelo kuba ingulube idla yonke wo nofish udla yonke wo yazi wenzelani lapho Yeah. wenzela ukuthi uma umuntu esokhule semdala Nice, no stress, man. yazi esemdala umuntu ya imake zwane-ke wo ukuguga okay shiya-ke abasheshe ukuguga zwane wasuka la wahamba wayemakhaya ya wafika emakhaya wabanja umfana wathi wena kade ugibela imbuzi ngoba imbuzi ayisakwazi ukuzala lalela-ke lapho kwakwenze njani Yeah, chaza leso. funa leso mina ukuthi kwakwenze njani Lalela uzogibela ngicazele. imbuzi kwakusemafamu la Yeah. yona egresha lamatomato ngifunda ngifundisela sibhuku 1 wawusuphinde kangaki mangophinde mangophinde Yeah, Zwat. ngifika ngihlele uJanuary, February, March, April, May. Imbuzi yakhona kamakhelwane yayinyelezela yani isayithwele sizokubelela yakuthola ngesuku lasemafamu bathi bayibelesise imbuzi lapha bathola ukuthi umzanyana wathi wafuna umthofile yayi umthofile wathi umfana wakhona hawu umuntu bayake efunda ukugibela imbuzi ihhashi gibela imbuzi mina kade funda ukugibela ihhashi umuntu obekade egibela imbuzi bawe othi wayefunda ukugibela ihhashi yes ihhashi uma bezohamba la ngolosibili beye-DP kusho ngangifunda ngani ngembuzi yangithwala DP. ngangifunda ukuze akwazi ukugibela ihhashi bafunda ngembuzi Ngafunda ngembuzi ya yazi mina bengikubuza-ke wendoda wami ungathi ngoba ngihlala kwa-Asia inkomo ayikho kwa-Asia imbuzi ayikho kwa-Asia ingulube ayikho kwa-Asia kukhona iy'nkukhu nezinja ayikho kushuthi mina ngoba ngiyofunda ngiyofuna ukugibela ihhashi vele ngiyala eThephini kuze ngiqeda unyawo usuthi ngiyami ndawaye vele kuthathaphi lokho nokuthi mina ngafunda ukugibela imbuzi ngabinawena ngokuxolisa ngobulunga lamanga ukuhlawulela wahlawula ngey'nkukhu ey'ngaki ngey'nkukhu ey'mbili iqhutshwe nesigungu ngoba esegeza igama lami ngoba wayenkangelamanga wathi wakhuluma induna yathi induna-ke nawe baba nduna ngiyakhothama kuwena washa ngala eThekwini mina ngathi wabona-ke eThekwini ilokhu ibhayisekile angikwazi ukugibela isikuta angikwazi ukugibela yes hayi angikwazi nokudlala lebhola ngibhayisekile angikwazi ukugibela into okwazi ukugibela amateksi ngasuka ngale ngayofunda lo ngoba ngizohlala
Angiyona impilo yala nofana. La ngiyahlaba. Ngifuna ukugcwetha ngoba ungathola ukukhuluma. Wasegrethana Ngifundiswa ke. abantu, ngifundiswa emakhathini. Yazi, onoba nono 38 years ungifundisayo. Kodwa mina bengangithule le kwa ngize ngiyofuna ukugibela imbuzi. Wakufundisa 38 years. Yena wayephileke. Wayebatshela abantu ethi hambani ufunda phambili ngiyindawo nayi iclass lami. Doctor. Ngangashaya Ushintsha ke babazi khamba. Shakes nje uthi hayi niyafeyila niyidomi. Mina ngisafunda la ngibona ngingena. Nginoba manje. 61 years. Mkhulu. Inhlonipho ngayikala ngimncane. Ngimpama nepapa. Ugwayi. Ngawukala ngino 11 years. Yeah, good. Omama ngibamba sengino 12 years. Umbamba ugwayi. Ngempame zo 13. Wathi